Selokwaba nje umngcwabo wakwaMgilisha nje hayi awukhumbuli ngisho ekhaya ngikufanise lapho washo igqoko lapha ushilo uDr 3 second wathi buye ekhaya ayibuye ekhaya manje iviki leyophela nini nje uhleli kaMgilisho sufuna udla yona le gross wayihambisa hayibuya ndoda buya impela akabuya impela ekhaya ngoba kwayona le gross phela siyaphela babe sasibaningi mtshela ukuthi yena nangu u3 second ukuthi ibuya impela ekhaya amacingwane hawu kodwa uNkulunkulu wami kodwa omalume bakhe bengithanda kangaka umacingwane kodwa inkosi yami ontombele bangikhonze kanje cha buyele ekhaya amacingwane uyakhala uprofessor nonabo bakhala nezingane ekhaya buyele ekhaya ndoda sekuze kuphekwa amanqina ngempela kwalongwane awukahle kahle awusenzela ihlazo mchungu hawu yenganini sofela khona yenganini